Yeah, so-ke mina bafo ngizoqala nje ngegama yesibongo. Igama uSiphesihle, isibongo ngwakamkhisi. Yes, but isibongo engikhule ngisibiza ngibize isibongo engasisona esasekhaya. Ngenxa yokuthini, ngenxa yokuthi ugogo wami uMakama wazalelwa kaMkhize kodwa wase eyaphuma khona ngokuthini ngokuthi wayehlupha until ukuthi aze ohlala kubo kamngani wakhe, wakhulela khona kubo kamngani wakhe base bemshayela i-ID Nkonzama. Naye ugogo wami wazala umana wasenzela uma i-ID Nkonzama until ukuthi nami ngize ngizalwe ngenzelwe isitifiketi Nkonzama. But asibona abakanzama sabakaMkhize. Yes. Indaba nje yaqala lapho nje indaba yenhlala kahle yaqala lapho nje emuva kugogo ukuthi kube uyena owenza izinto ezikanje ngoba kube kuthiwa mhlawumbe wakhona ukuthi akhulele egcekeni wakwazi ukuthi abekezelele isimo sakhona ekhaya mhlawumbe ngabe yonke into i-right. Until ukuthi ugogo aze athole uma, wathi mangabe ethola uma wamthola ehlala esigangeni. Wathi methola uma wakwazi ukuthi ambelethe ngenhlanhla but wathi uma esena 10 years ugogo wayeseyamlahla, elahla uma emshiya kubo kamngani wakhe. Until ukuthi umana agcine ekhulela kanjalo ke emzini yabantu up until ukuthi azathole mina. Nakhona uma ethola mina ngithola esafunda isikole samncane kakhulu. Ngokuba sifunda ke manje sesibabili ke manje. Sekufunda umaya esikole, mina ngifunda ngaphezulu eprimary sihlukane socingo lodwa. Ukudla esikuthola ukuze sikwazi ukuthi silale esidlile, sikuthola esikoleni, sikuphaka ngebreak. Until ukuthi kuze kufinyelele esikhathini sokuthi nami ngiyakhula, ngiyafisa ukuthi ngazi la ngiqhamuka khona ngoba bengihlala nabangani ababafana kakhulu. Ongangokuba bekade sixoxa about indlela esiphathwa ngayo emakithi nangendlela nje ekuphilwa ngayo emakithi. Mina ke bengingakhulumi kakhulu ngomndeni wami because umndeni ngikhule ngazi ukuthi anginawo, umuntu enginaye nginoma kuphela. Yeah, until ukuthi kuze kufinyelele ekuthenini abafethu abekade ngihlala nabo bangifake umqondo ukuthi akekho umuntu owaqhuma ejele wavele nje waqhamuka kumama. It must be ukuthi ube nobaba. Even though ngisho ngathiwa ubaba wakho mhlambe akakwenzeli lutho and okwamanje awukakamazi, but uma kuzomela ukuthi akutshele iqiniso ukuthi ubaba wakho ubani owakabani kuhlalaphi. Mina indlela engiya ngayo kuma wami ngiya ngeforce ukuthina ukuthi uma ungenza isilimo sokuthini sokuthi ungifihlela ubaba akafuni ukungazisa ubaba wami. Njengoba mina ngiya ngaloyo mqondo loyo kanti uma yena uzama ukuthini angivikele ekuthenini ngingakwazi ukuthi ngihlukumezeke. Kulokhu kuhlukumezeka yena asedlule kona. Ngoba ubaba umama engichazela kahle uma ubekade ewumuntu omodelayo esikoleni. So njengoba umuntu omodelayo esikoleni ubaba ube uthisha esikoleni la kumodela khona uma. Uthe ubaba mengabe ewuthisha so wase ebona intokazi eyimele kahle encane futhi until ukuthi athathe advantage ukuthini ukuthi athi uzomkhuphulela isikhundla lapha kwama modeling into ayidingayo ukuthini ukuthi alale naye until ukuthi kuze kuphume mina. Because mina angisiyena umZulu ophelele, umana owumZulu nobaba naye umZulu kodwa manje oxube nani nama Indian ngoba umkhulu wethu wakubo kababa uyi-Indian. Yes, so ke naye ubaba ke ube nawo ke lo mqondo loyo kwamakhalada until ukuthi azathathe lo advantage ukuthi alale noma until ukuthi kuze kuphume mina. Okay ke mina ngilwisa uma ngimlwisela ukuthini ngifuna ukwazi ubaba wami ngenkani. Angizi kahle ngepeace ngizocela ukuthi masacela ungazisa ubaba wami uthi uba wakabani and uhlalaphi ngikwazi ukuthi ngiyombona. At least ngimazi ke kuphela yize noma ngingasahlalanga naye ze noma engasangenzela ngalutho but ukuthi ngimazi ubaba wami ngingakhona ukudidekela ubaba wami. Umana angayishaya indiva indaba kababa allocation le nale mengikhuluma ngobaba uma uyangithethisa buka ngolaka ngitshela nje ukuthi angakhulume ngaleyo nja nje angayiphathi nje indaba yaleyo muntu akafuni ngisho ukizwa nje indaba yakhe. Okay ke kuze kugcina sekufinyelela ekuthenini no ngazuthi beyade beqinisile abangani bami ngabe bethi uma kushuthi maningi amaqiniso angifihlela wona ngobaba. Kufinyelele ekuthenini ngikhulume ngaye ubaba ngiphambuke phambi kwakhe uma ngikhulume ngaye ubaba ngikhulume kuma uma agcine engibeka isandla athi mengibeka isandla umana
ngibe naleya engaleya yokuthi uma uyangishaya ngishayela ukuthi ngifuna ukwazi iqiniso ngobaba ukuthi kwenzakalani ngobaba wami. Gcine sengidonsa into eyisikhali. Isikhali lesi engisidonsayo ngidonsa ucelembe lo gawula ihlahla. Njengoba kudonsa ngokubamba ngesandla ngifacea yena uma wami. Ngiyamtshela ukuthi ma sengikhathele wena. Njalo zonke insuku mengabe ngizokhuluma ngobaba noma ngizophatha igama lakhe cause wangitshela ukuthi igama lika baba kwakuthulani. Ngakhuluma ngegama lika baba noma ngakhuluma ngaye ubaba uzohlezi uzongibeka isandla. Uzohlezi uzongithethisa why. Uma angafuni ukungitshela ukuthi why, ngimtshele ngithi ma ngisacela ungitshela ukuthi why ungafuni ukukhuluma ngobaba, why ungafuni ukungazisa ukuthi ubani ubaba wami uhlalaphi, uwumuntu okanjani. Gcine sengidonsa isikhali. Lesi sikhali engisidonsa ngisidonsela ukuthini ukuthi uma akakhuluma iqiniso. Into leyo engangiyenza ngangihlohlwa abangani ngaphandle. Engangihlala nabo ngaleso sikhathi ngoba ngangisengiqala ngisho ukushuka nogwayi ohlaza, ngangisengiqala ngisho ukuntshontsha ugwayi ohlaza. Ngutshontshiswa yibona futhi abangani bami ngoba eluzi besingayibhemi iAspen. Bekusakhona amaluzi la kuthi iAspen besingayibhemi, bekade sisebenzisa ugwayi ohlaza. Ngifunda eprimary lapho ugrade 4 eKhanyisa khona kaNgqolosi. Okay ke umana angitshele ukuthi usacela ukuthi ngibeke isikhali phansi uzobe seyangichazela ngobaba. Ngivuma okay ayikho inkinga sithathe isikhali ngisibeke eceleni angithathe uma ngihlalise phansi. Athi mntanami into enza ukuthi ngingafuni ukwazisa ngobaba wakho. Ingobani ngoba ubaba wakho angihlumeza kakhulu. Baba wakho into yokuqala wathatha iadvantage uthini ukuthi ngimncane and okwesibili anginamndeni. Ngikhula ngaphansi kwesimo sokuthi ngikhulela kubo kamngani wami, so ubazi wonke lawo situation lawo ngangokuba nayo baba wakho bengisiza ngokuthi angixhase ngemali noma ngixhase ngento okudla noma angixhase mhlawumbe ngengubo zokugqoka cause uyazi ukuthi ngihleli emzini nomuntu. Ngiyabo anginamzali, anginamuntu ongibhekile, anginamuntu ongasakwazi ukuthi angilekelele. Ayithabo until ukuthi kuze kufinyelele ekuthenini ubaba wakho ulala nami. Indlela alala ngayo nami it's not ukuthi mhlawumbe wangiforce as i-rape ukuthi alale nami ngenkani. Cha, but wasebenzisa ubuhlakani bokuthini bokuthi uwumuntu ongiphethe kulezi zinto lezi esizenzayo uzokumodela nezinto lezi nje zokugqoka. Yabo, so uyena umuntu obekade ngicover ngezinto zokugqoka, uyena umuntu ade ngicover ngetransport ukuthi ngihambe ngiyokwenza imodeling. So ubaba wakho mina bekade ngingamthandi but nami ngangisengenzela for ukuthini ukuthi ngikwazi ukuthi ekugcineni impilo yami ibe right. Kwase kugaxela wena ke mntanami ke ngase ngiyakwazi ukuthi ngimithe wena, ngathi mengimitha wena ngase ngiyahluleka ukuthini ukuthi ngiqhubeke nesikole. Ngenxa ukuthi njengoba ngihlala kubo kamngani wami bayangibuza kubo kamngani wami ukuthi njengoba sewumithi uzokwenza njani, ngoba ngesikwazi ukuthi sifike sifide wena la ekhaya, sihlalise wena la ekhaya, sinikeze wena uphahla la ekhaya, siphinde futhi sizofida ingane yakho, siphinde futhi sizohlalisa ingane yakho, suzoba umthwalo kakhulu. Wase kuphoqeleka ekuthenini umana fanele aphume ahambe kubo kamngani wami. Njengoba uma ephuma ehamba kubo kamngani wami akazi ukuthi uzoyaphi kamngani wakhe, akazi ukuthi uzoyaphi. Njengoba engazi nje ukuthi uzoyaphi until ukuthi kuze kube khona usisi omcabangelayo ukuthini ukuthi okay njengoba ukhulelwe kanje ayikho inkinga, mina ngihlala eThekwini ngiqashile ngoba ningisebenzela ngakhona eThekwini, ngizokuthatha ngizokubeka eThekwini. Wamthatha wambeka la eThekwini until ukuthi kuze kuzalwe mina. Lo sisi uyamlekelela, umkhokhela irent, umthengele izinto zokudla. Noma naye uyakwazi ukuthi amlekelele lo sisi ukuthi uhambile mhlawumbe usemsebenzini uma asala mgadele ingane zakhe, amwashele ingane zakhe ayifit. Yize noma uma ekhulele kodwa ubesebenza ngokuzikhandla ngenxa yani uyasazi isimo aphila ngaphansi kwaso. Yes, until ukuthi umana aze abelethe mina. Uthe mebeletha mina uma wase ethola elinye ilunga lomndeni wakhe elikude elisemkhomazi eTututu. Ngoba bekade kuyibanga kuthina njengoba kade sihlala kaNgqolosi, kodwa ke njengoba esela eThekwini wakwazi ukuthi axhumane nabantu bamtshela ukuthi no ukhona umndeni wakho okhona ongala eMkhumasi. Thena bengabe bemxhumanisa naloyo muntu kwatholakala ukuthi loyo uma kagogo, not ukuthi ugogo wami ozala uma kagogo wami kahle kahle ukhulu. Yes, okuyena namanje osakhona emhlabeni. Ugogo wami uma akasekho emhlabeni noma akasekho emhlabeni. So ke mina ukuhlukana kwami noma sahlukana ngendlela yokuthini eyokuthi
Sengiyamgolozela-ke manje uma sengifuna ukwazi ubaba. Okay, umana angithatha ngise eClermont. EClermont kunenye indawo ekuthiwa ise-Wynberg. La kwakuhlala khona ubaba. Ubaba ube lo muntu lothi afike amethise ashiye kanjalo. Amethise adlula ashiye kanjalo. Ungakuba siba u22 ubaba. Ingane zakhe. Mina ngowesi5. Ayikho ngisho neyodwa eyazi ngisho ianda enganeni zikababa. Ngisho neyodwa ayikho eyazi uthando likababa. So ubaba ube lo muntu lothi mengabe ebuka intombazana ayibuka ehalele, meke wafinyelela ngaphansi yona akasayifuni siyishiya kanjalo. Especially meke yamitha, hayi uzobe seyabaleka kakhulu ke lapho. So ke nakumina ke gcina kwenzeka kanjalo, but ngimforce ke mina uma uthini ukuthi ngifuna ukwazi ubaba wami ngenkani, because ngangingazi phela ukuthi yini eyahlukanisa uma nobaba. Yabo, so nami ngigcine ngifisa ukwazi ubaba wami, ngigcine sengifisa ukumazi ngenkani. Uma wangithatha wayongishiya kuyena ubaba, ngamvakashela ubaba, yaphela inyanga yokuqala, yathi seyiphele yesibili angisahleli kahle la kubo kababa, ngoba manje ngihleli nobaba khona ne-stepmother, and ingane ze-stepmother mina omdala. I-stepmother sisebenza, ubaba uyasebenza, ube yi-manager ase-Roots ePinetown. Kwenzeke kanjani ubaba njalo mengabe emsebenzini mina ngisale ne-stepmother, i-stepmother sibe nokukhuluma nami kabuhlungu. Sithi mesikhuluma nami kabi, nami ngigcine ngisiphendula kabi ngenxa yani la emqondweni kumina khona lento ukuthi phela kusiyena uma wami lo. Ngangizali lo muntu. So angeke aze afuna ukungibeka isandla noma angithume ukuthi angenze into ngenkani ebengangizali. Mina wami umuntu ongizalayo akekho la oqala. Owesibili ubaba ule emsebenzini okuyena umuntu engize ngaye. Kusho uthatha ubaba mengabe ebuya ntambama, umama vela ayikhalise nje, vela akhale iminyembezi ukuthi hayi ngikhathele ethulani le ngane yakho, iyangichapha, ingibiza ngeinhlamba, iyangigolozela la ekhaya, ngenzela nje yonke into nje ebhedayo, and futhi iyangihlukumeza. Ubaba mengabe ebuya eza kumina, ubaba angafike angakhulumi lutho kumina. Baba angithathe angifake ekamereni angishaye. Indlela ade ngishaya ngayo ubaba ubengishaya ngemvubu. Kona ngimncane, ngino-15. Bengishaya ngemvubu ubaba, athi mengabe engishaya umvimbo awushayeli ngizomfifa igazi lapho. Uzongishaya ngidabuke sometime isikhumba, ngimfifa igazi, indlela kade nesihlungu ngayo. Ubeshaya ehlukumeza ubaba, ubengakwazi ukuphanisha umntwana nje kahle. Ubeshaya ingane ayishaya ngazuthi ushaya umuntu alingana naye. So uma afike, athi umama efika, ubaba ubeqeda ukungishaya ngayizolo. Athi umama efika afike angibule la ngemuva, athi asihlaleni phansi, ngithi ngiyahlala phansi kusho ukuthi ngithunukala mase ngiyakhala. Ngithi mengikhala abuze umama kwenzakalani, ngimfihlele ngiqamba amanga ngithi ngilimalile. Ngithi mengithi ngilimalile kusho ukuthi ngiphakamise isandla. Ngithi mengiphakamisa isandla mase ebona umvimbo uma. Athi mebona umvimbo abona ukuthi ngeke. Umvimbo lo ngishayiwe la futhi ngidabuke ngilimele. Athi methi angisukume ethi ngibula ngemuva, ngisingemuva sonke sidabukile la ngemuva. Siyamfimfa igazi, nginezilonda, izilondazane zemvimbo. Uma sometime angithathe aye nami epolice station. Semefika epolice station uma wafika wathi angikhulumela emaphoyiseni ukuthi kwenzakaleni, because yena angifuni ukumtshela and angakamtsheli lutho. Until ukuthi amaphoyisa azangifaka ozankosi angimincisa ukuthi ayongibopha if ngingakhuluma ukuthi kwenzakaleni, ngishawe kade kwenzakalani. Gcine sengichaza ukuthi no, kahle kahle uma ungivakashise kubaba, ubaba uhlala ne-stepmother nomakoti wakhe ashade naye. So umakoti wakhe ungichathe nobaba, ubaba ke so bekade engihlukumeza. So babuza ke ukuthi since isikhathi esinganani, ngase ngiyabatshela ukuthi since kusukela nini ubaba engishaya kanje. Until ukuthi ubaba baze bahambe nami naye uma baye emzini kababa, ubaba afika aboshwe. Athi mengabe eboshwe ubaba, mase ubaba egcina ikhipha lamagama ukuthi akasafune lutho eyokuphinde emhlanganise nami noma wami. Lapho umndeni kababa angakawazi. Bengisaze ubaba nje ngoba ngifika ngokuthi ngizomvakashela. Yabo, asikakaxhumani kahle naye njengothando lomndeni. Ubaba nje uyangibalekela kakhulu. Mefika entambama ufika geze, abuye iTV kancane hamba olala. Akafuni nje ukukhuluma lutho nje nami ubaba nje. Kodwa mengithi ngiyazama ukusondela eduze kwakhe, uyakhona ukuthi anginikeze nje lelo thando lokuthi angiblafe phela ukuthi nami ngifeel like engazuthi nami ngumndeni nabo. Kodwa hayi,
engangibona ukuthi akangithandisisi kahle. Until ukuthi kuze kwenzeke lokhu osekwenzakalayo ukuthi useyaboshwa-ke manje, uboshwa ngenxa yabani? Ngenxa yami noma uthi uma usehambile umvulela icala. Namaphoyisa athe mengabe efika ngemuva afika athi ngeke ingane ayikaze yashawa kanje. Ngisho ngathiwa igange kanjani, shathiwa ihlupha kanjani ekhaya ingane. Ayishawa kanje ingane ngemvubu ukuthi ungayishaya idabuke isikhumba. Akwazi kuze kwenziwe lokho. So-ke wase eyaboshwa izandla ney'nyawo-ke ubaba ngaleso sikhathi ngoba wayelwa engafuni ukuboshwa. So wase eyaboshwa, emva kwalapho wase egcine enza lento ekuthiwa i-protection order. Ngithe eseboshiwe ubaba, uma wangithatha wabuya wazohlala nami la eThekwini. Sithe mesihlala la eThekwini bese ngino-16, sengibhema nje, sengingasantshontshi. Sengibhema nje kahle nje. Sengikwazi nje ukuhamba ngiyama eShenti ngiyothenga nje isilophu sami sensangu, ngithenga ugwayi, ngithenga uRizzler, ngibuye ngizoyidlalela ngaphandle namanye ama-out angangami ngishuke sibhema. Kuze kugcine sekufinyelela ekuthenini angisezwa-ke manje. Yonke into nje angitshela yona umana angizwa, sengihamba angisabuyi. Kwesinye isikhathi angilali ekhaya, kwesinye isikhathi uthola ukuthi ngibuya ebusuku nginuka insangu phu. Kwesinye isikhathi ngibuya ngidakiwe, nginto nje engezwa nje. Athi umama ethi uyakhuluma nami, angitshele mntanami ngumzali wakho, ngisacela ungilalele, ungayenzi into ewukuthi nokuthi nokuthi. Ngimtshela hey kahle wena mani, nawo abazali bakho bakuhlula, kuyimanje nje sihlala la emgaqweni, sihambe sihlala emizini yabantu nje, sihambe sikhule sihlala emizini yabantu ngenxa yokuthi kwanawona mzali wahluleka ukulalela abazali bakhona, usuyabuya uzotshela mina ukuthi mina ngilalele wena. Yabo. Nginalokho okudelela nje lokho nje, nokuthini sengingene nje yabo esitejini lesi sabafana lezi, futhi ngijoyine necrew wrong eBedaya, engakwazi ukuthi ngithi mengiphuma eceleni bangibonisa hayi mngani nami ayenziwa lento oyenzayo, akukhulunywa kanje nomzali noma no, akwenziwa kanje kumzali. Uronke mengabe sewenza kanje. Benginede ngithi ngiyabatshela ukuthi hey bafethu, uthi uma uyangithethisa ngoba nizola ngibuyanga ngamtshela ukuthi akami kancane. Nabo bajabule bathi hayi wenze kahle wamtshela ukuthi hayi akami kancane ngoba namhlanje sihamba endaweni ukuthi sewenza into ukuthi. Kuze kufinyelele ekuthenini uma uyagula. Uma ugula unyaka wonke uphiphwa yimina uma njengoba egula. Yimina omphiphayo. Because ngihlala naye eflatini. Njengoba ngihlala naye eflatini, ulo sisi lo osikhokhelayo, lo osebenzayo wakamakhelwane, sikhokhela yena eflatini njengoba siqashile, sinikezwe yena into yokudla. Umama useyagula, angisakwazi ukuphuma ngebanganini. Njengoba ngasakwazi ukuphuma ngebanganini, uma unenkinga ukuthi kuthiwa unamanzi agcwele ekhanda. Njengoba egcwele ekhanda, so benginokumthatha mengabe sekushaya isikhathi sakhe sokuthi aye esibhedlela, benginokumthatha ngimfake e-ambulensini mase ngihamba naye ukuthi yipi-ke lezi zinto abasuke bezenza lapha phakathi angazi, but bathi mengabe ngichazela udokotela wathi angaze bamfake ipayipi kanjani la ngemuva, bamoma amanzi lawa agcwele la phezulu ekhanda. So-ke uma ubesenalokho ukugula lokho, cause uma naye ube umuntu obhema insangu, ngoba phela insangu ngiqala ukuyibhema ngayintshontsha kuyena, ngiqale kuyena. Ngabo ngilokho ngibo okay, uma ushuka kanje umixa kanje, uma okay goqa kanje, mekugoqa gcine sengiyintshontsha nami lokho ngiyishaya. Ngilokho nje ngikwenza ngingedwa lokho bengisakwenzela egcekeni. Semengiphumela ngaphandle, hawu nabo abafana abangangami bayakwenza. Yabo hayi angabe ngisakufihla angikwenze live. Njengoba ngingabe ngisakufihla-ke sengikwenza live, angithi yabona ukuthi lokho sekuyinto ebhedayo le engiyenzayo, but mina ngi-proud ngayo. Yabo iyangijabulisa cause kune-age yami yenzayo vele lento. So angiyiboni kuyinto eyinkinga. Mekuthi kunomzali ongikhuzayo ngimtshela ya ukahle kancane wena ungizali. Uhlangana nami uyangazi ngwakona nje. Ngithi hayi ngiqhubeke ngisebenzise lelo khanda leli until ukuthi umama zakhe uthe megula uma aqala inkinga, uma sefanele aphiphwe yimina, sefanele kube yimina ophekayo, sefanele kube yimina ohamba manje yolandela umama philise esibhedlela, ngiyombambela line, ngiyokwenza zonke lezo zinto lezo. Njengoba sekuyimina ogada uma angisafundi, sengiyekile esikoleni. Esikoleni ngiyeke kade ngihlakaniphile, bekhala othisha
ukuthi ngihlakaniphile, ayikho into engingenayo. Bayacela ukuthi uma azama ukuthi at least alethe noma besitifiketi-ke sokuzalwa cause i-ID anginayo. Bayacela ukuthi alethe noma besitifiketi ukuze ngikwazi ukuthi ngithole i-report, ngikwazi ukuthi ngiqhubele phambili cause ngiqale ka-grade R ngaze ngayofika ka-grade 7 ingenalo mina i-report. I-ID ngoba anginayo. Isitifiketi sokuzalwa enginaso uthi uma wasithatha washiya le Mkhomazi la sishiya khona kulo gogo ayeyombona okuyena khulu ekuthiwa sisele naye. So wase eshiya kuyena izinto cause uyena usecabangela indaba ukuthi njengoba sihambe sihlala kanje izinto lezi azibalekile and futhi akumele ukuthi zilahleke cause manje zalahleka sizobe sesiyayiswela. Ziningi futhi izinto esizoyiswela nje emhlabeni ukuqhubekeni kwempilo if kulahleka ama-identity yethu. So-ke waseyahamba-ke eyoyishiya kuyena. Mina sengiba nenkinga yokuthi sefanga ngiqhubeke ngifunde. Ngisakwazi ukuqhubeka ngifunde cause i-ID into yokuqala anginayo. Nesitifiketi sokuzalwa nakhona isitifiketi sami leso asikho kwakhona la eduze. Okwesibili anginayo umuntu ozokwazi ukuthi angigadele uma mina efanele agade uma. Ngumfana mina. Into yokuqala leyo. Okwesibili ngimncane. Ngangisemncane kakhulu ngalesa sikhathi ukuthi sengingakwazi ukuthi ngiphiphe umuntu wesifazane omdala kanje. Ayikho inkinga ngakwazi ukumphekela, ngakwazi ukuthi ngimwashele mhlambe ngikwazi ukuthi ngirobhe lezo iy'ngubo lezo. But nje igameni lokuthi ngiwashile ngikwazile ukuthi ngipheke but not ekuthenini ngimphiphe ngimgeze ngimjove zonke lezo zinto. Cause bekade kunomjovo kade ngimjova ngawo ukuthi washukela. So ngithe ngingaphansi kwaleso simo leso kwase kuphoqeleka ekuthenini lo auntie lo seyahamba-ke manje uya overseas. Njengoba eyaphesheya nje uhamba nomsebenzi. Njengoba ehamba nomsebenzi nje akakwazi ukuthatha uma ngoba wayemthembisile ukuthi uzomthatha uma sihambeni sonke ukuze uma afika akwazi ukuthi asebenze lapha phambili because bayadingeka abantu abazosebenza. Uma useyagula akasakwazi ngisho kwakuhamba. Isingeza nje nje ngathi asisasebenzi kahle asisafanisheni kahle. So-ke wasesala kanjalo kuma. Uthe umama esala kanjalo ngasala ngasafarisha noma yena usisi lona wakwazi ukuthi mathi mayefika ngale yakwazi ukuthi asisendele imali. But wakwenza lokho kwayekathathu enyangeni ezintathu nje kuphela. Sithe mase sesizwa sekuqhamuka ama-security nomnikazi we-flat. Sekufika nje i-owner ngqo ye-flat. Sizotshela uma ukuthini ukuthi uma usena 4 months ekweleta la ekhaya engakhokhi eflatini. Athi uma kanjani uthi nginganey'nyanga eziwu-4 engiyikweletayo la ekhaya ngoba ngazi ukuthi mina ngiyakhokhela. Bamtshengise iliphu, bamtshengise amaphepha ukuthi wena wagcina ukukhokha ngenyanga ewukuthi. Nangempela athi uma econfirma ngempela kwagcina ukukhokhwa ngaleyo nyanga leyo. Inamba yalo sisi ayisangeni. Njengoba ingasangeni inamba yalo sisi lo shuthi umana ngathini zonke nje lezi zinto lezi ezenzeka lana cause nokudla sekuyaphela endlini, i-rent ayikhokhiwe. Kushuthi uma lezi zinto zimphazamise engqondweni njengoba egula kanje. Until ukuthi kuze kubizwe i-ambulance ngoba wacishe wathula ngalelo suku. Kuze kubizwe i-ambulance efanele imise esibhedlela. Ithe uma imise esibhedlela i-ambulance mina ngasala la. Njengoba ngisala la ngisala ngikhishwa ney'mpahla. Njengoba ngisala nje ngikhishwa ney'mpahla la ngihlala ngaphandle ngidayisa ezinye iy'mpahla ngikwazi ukuthi ngithole into engizoyidla. Angisazi isibhedlela uma ayiswe kusona cause wathathwa angikazi ukuthi wayiswa kusiphi isibhedlela ngoba washintshwa kulesi engangimazi mina ekusona. Wathi mengabe eshintshwa umana kwamatekisi angazi ngithi ngiyaqala ngiyagibela ukuthi ngizogibela ngithi ngiyapha. Badukelana kanjalo nomzali wami. Ngahlala khona la emgaqweni ngimncane. Okay bangithatha-ke omama bamaSulumane abanye ababengibona babengijwayele babesiphakela sinoma bangithatha bangazama ukuthi bangihlalise ey'ndaweni zabo nje kwama-safety home. Ngigcine sengiba ilo mfana lo oba uhlupho ngokuthini ngokuthi-ke manje sengisemantombazaneni kakhulu. La sihlala khona fanele sibe ubhuti nosisi but mina angiboni sisi wami mina ngiyibonile iy'ntombi nje mina hayi mina ngiyashela. And ekusheleni kwami futhi hayi ziyangivuma iy'ntombi. And kungivumeni kwami
ngigcine sengiyisa kule ndawo leyo ukuthi-ke cha manje-ke phela sefanele kiwe embhedeni-ke manje leyo nto abayazi la ngifikele khona. Into nje leyo abangayazi abangafundiswa ngawona la bakhula bazi ukuthi sobhuti nosisi sikhula sinto eyodwa sibambisene ngothando likabhuti nosisi. Lutho mina ngafike ngayijika yonke leyo nto until ukuthi ngize ngigxoshwe kuleyo ndawo cause ngifika nani nomqondo wangaphandle obhedayo and bathi bayazama ukuwushintsha umqondo wami it's hard ukuthi bawushintshe ngoba yinto engikhulele kuyona. So kunzima ukuthi ngathi sengimdala kangaka mase beyazama ukuthi bayiraphe le nto bayisuse emqondweni nami bafake enye mhlambe eyabo entsha. Ya nami ngiyaziblame nami lapho kakhulu cause angikwazanga ukuthi ngilalele ukube kuthiwa mhlambe ngakwazi ukuthi ngilalele ngiqhubeke ne-process mhlambe ngabe ngi-right manje. Awucabanga ukuthi mhlambe ekukhandeni amantombazane kunofuzo lukababa? Ya kona angifuni ukuqamba amanga. Kona kunjalo, hhayi ukuthi mhlawumbe kunjalo ngoba zonke iy'ngane zikababa zinjalo ezabafana. Ezinye zazo ziney'ngane ezingazondli ngisho kwakuzona nje. Sonke nje kahle kahle senza njengaye ubaba cause nami nginayo ingane yentombazane and njengoba ngihlala la emgaqweni uma wengane yami ngamshiya eSummit iy'nyanga zisezine kuphela esakhulelwe. Mothi isiwumkhokha manje. No 4 months kunjalo and ekushiyeni kwami uma wengane yami nengane yami le nto le ngiyangahlala phansi ngayicabanga ukuthi asiphesihle. Uyazi uNomusa wahluleka ukuhlala ekhaya waphuma waya ngaphandle until ukuthi waze wamitha uma wakhe uNonkululeko. Wathi memetha uma wakhe uNonkululeko wase yamitha wase eyambeletha. Wathi meqeda kumbeletha wase emkhulisa iminyaka 2 3 wase emshiya kanjalo. Nawe esiphesihle ibuke lento ukuthi uNonkululeko wakwazi ukuthi akhule wasurvive wakwazi ukuthi amithe wena. Uthe meqeda kumitha wena wakwazi ukuthi akubelethe. Uthe meqeda kukubeletha wase ekulahla kanjalo naye. Iwumkhokha manje lento emndenini wakamama emndenini wakababa. Njengoba uma wakho naye sekulahleka nje buka-ke ngoba lento ke siphesihle siyenzeka kumina. Mina siphesihle nami ngiyamithisa ngishiya uma wengane yami esanenyanga ezine emithi until ukuthi aze ayobeletha, until ukuthi aze ayikhulise ingane yami. Manje angifuni ngisho ukuqambela amanga ngizolikhuluma nje kahle nje iqiniso ukuthi angazi ukuthi ingane yami ineminyaka emingaki but ngiyakwazi ukusuka la ngile eClarota ngiyoyibona iDamet. Ngiyakwazi ukusuka la ngihambe ngiyoyibona cause ngiyazi la satholana khona noma wengane yami ukuthi satholana kephi and futhi uhlalaphi kanjani. Ngiyakwazi ukusuka la ngihambe ngiyoyiqalaza ingane yami but angizigqaji ngalokho cause mengifika khona ngifike ngilengisa izandla. Ngifike ngingaphethe lutho ngangokuba ingane yami isinomunye ubaba and futhi angimblame uma wengane yami cause mina angikwazanga ukuthi ngibe khona ngalesi sikhathi kade ngidinga ngaso. Uyindoda kodwa hayi uyindoda mfowethu ngisho limini lakho mfowethu uNkulunkulu wayedala indoda mfowethu yikho ukuthi izono zabazali zwela kubantwana mfowethu neziqalekiso zemndeni igcina zwela kubantwana ngoba uyayibona lenti izenza into ewumkhokha manje. Yeah kunjalo and enye into eke yaba inkinga kakhulu mina nomana sesahlushwa izinto zabantu bezulu. Ongangokuba kuthe sekufanele ukuthi uma athwasa ngoba uma ube nomfowabo amlamayo okuwumfowabo omdala kunoma. Kuthe mengabe etshelwa umfowabo kama ukuthi okumalume wami ukuthi akahambe ayothwasa. Hayi umalume wami wangayingena leyo nto wadla utshwala kakhulu. Imali yonke abantu abadala ade bemnikezayo nobeyibhubhudla etshwaleni. Kwaze kwafinyelela ekuthenini useyagula ke manje. Usewumuntu ongakwazi ukuhamba, usewumuntu ongakwazi ukuzitholethela, usewumuntu onje ongakwazi ukwenza lutho. Kwaphuqeleka ekuthenini fanele ayiswe esibhedlela. Uthe mefinyelela esibhedlela athi udokotela ayi lokho obukade uphuza njengoba kuthiwa ubuphuza ungawudeshi. Uvele nje uvule ubhekise phezulu ibhodlela salusuqhubeka. Ngabusawuyeka. Wawuyeka kumalume ke yila kwaphela khona ngayo. Hayi nje emhlabeni nje hayi kwaphela. Uma babuya beza kena bamnikeza imali engango 150,000 ukuthi akahamba ayobeka inkambo.
uma leyo mali wakhetha ukudla nabangani bakhe ngoba uma ube umuntu othanda ubumnandi kakhulu. Bese sengazi nje mina ukuthi hhayi ngizosala ngihambe ngiye kamakhelwane mekuwukuthi angizolala ngala endlini la sihlala khona sinoma uma uyahamba uyoze abuye mekuwukuthi uhambe ngoLwesihlanu uzobuya ngoMsombuluko ekuseni esezongigeza engilungiselela iy'ngubo zokuthi ngihambe ngiye esikoleni. Mekuwukuthi akabuyanga ngoMsombuluko uzobuya ngeSonto. Mengabuyanga ngeSonto wangabuya ngoMsombuluko kusho ukuthi angiyi esikoleni. Ngithi hawu uma thatha yonke leyo mali kunokuthi ahamba ayothwasa ayobeka iy'nkambi uma wathatha leyo mali wayidla nabangani bakhe. Ngamele ukuyidla nabangani bakhe bayiphuza utshwala wathola indoda umana endala kunaye eyamqola nje yonke nje leyo mali yaphuma kanje yahamba. Uthe mayiphuma nje ihamba abantu abadala bathi bazomnikeza uswazi oluncane. Amshaya ngale ndlela leyo ukuthi emehlweni uyabona but into mengabe ebona fanele aze asondele eduze kanje kuyona ukuze akwazi ukuthi ayibone kahle. Ungangokuba nefoni mengabe bemthayiphela phansi bekade edinga ukuthi ifoni ayisondeze eduze kwamehlo ayibuke close kanje ukuze akwazi ukuthi abone. Uma wabuka amehlo akhe lokho ku-round okuncane la emehlweni akhe phakathi nendawo bekade kungazuthi kuyiglass sekushintshe nokhala ngazuthi kuba grey. Shuthi ebusuku uma elele ngaqwasha ngiphi isoko yokuchama. Mengithi ngiphi isoko yokuchama umana ngiyavuka uyakhuluma. Ma ukhuluma noba uyangiziba uma akangitshela ukuthi ukhuluma noba but uyakhuluma. Ngithi mengithi ngiyalalela inkulumo uma uwumuntu okhalayo oshawayo and futhi uyaxolisa. Ongangokuba uyalivuma iphutha lakhe uyalibona ukuthi hayi no ngibe wrong ngiyaxolisa ngisacela ukuthi ningixolele niphinde futhi ninginikezeni elinye ithuba lesibili lokuthi ngikwazi ukuthi ngilungise izinto ukuze ngikwazi ukuthi ngiqondise impilo yami nempilo yomntanami. Ngingazi-ke noma khona wayembuza ukuthi uyabona na ukuthi uzoyishiya ingane yakhe emhlabeni emva lapho mase uyayihluphekisa ngoba izosala ibe yodwa ingenalutho engenayo ngisho uphahla. Wavuma uma yes ngiyabona ukuthi cha ingane yami ngiyahluphekisa and ngizoyishiya futhi emhlabeni ngizoyishiya iyodwa. Uthe meqeda kusho njalo ngimshaya uma. Ngesikhathi ngimshaya uma wavuka phaphama amemeza igama likagogo Nomusa abambe mina uma xavune mina athi uphu gogo wakho ngithi angimazi ugogo usamngcwaba nje avela akhale kakhulu uma ahayeza. Ma yini kwenzakalani? Hayi uma ngangichazeli ma yini kwenzakalani athi hayi inkinga mntanami asilale ngoba phela ngiseyingane ayikho inkinga ngizumeke-ke ngilale uma sivuke naye ngakusasa ekuseni sihambe siye esontweni because ngikhule ngumuntu wesonto mina kakhulu ngisho uma engayi esontweni mina ngikhonza eZion. So-ke sahamba saya eZion bafike esontweni kwakhona isiprofethi esiphumayo sokuthini sokuthi umana thiwe akatshelwe uthi lo myalezo udluliswa uma wakhe ugogo wami ozala uma kama uthi uyacela ukuthi kulamandla okugcina anawo uma abeke noma ngabe indlu ibe uphahla azokwazi ukuthi angishiye kulona mewukuthi mhlambe uyaphuma uyahamba khona la eyakhona angangishiyi ebanganini noma angangishiyi emizini yabantu. Uma wahluleka ukwenze njalo wathi uma mehluleka ukwenze njalo base bethi abantu abadala sesikhathele wena kade siqwashisa sikunikeza namandla ukuthi sicela usenzele izinto ekanje. So-ke ngoba awuwazi umsebenzi wakho la emhlabeni siyakuthatha. Umama wakho wahamba waya esibhedlela wagcina ungazange ukuthi uye kusiphi. Yes. Nathi ngikwazi ukuthi nimfihle njengomndeni kwenzakalani? No angikwazanga ngifuna ukuqambela amanga angikwazanga ukuthi ngimfihle uma wami ongangokuba kwathi sekuyisikhathi sokuthi umama afihlwe ngoba ngezwe mina sengitshelwa omunye usisi owayijwayelene naye uma engitshela ukuthi hawazi kunabantu ade befikile befike ekhaya behambe befuna wena ngenxa yokuthi uma wakho thiwe esibhedlela ukhala ngawe ukhiphe nje igama lakho akhiphe isibongo sakho akhipha indawo location la uhlala khona ongangokuba udokotela ethiwa wayembuza uba igama lengane yakho washo siphesihle isibongo hayi wakanzama uhlalaphi uhlala kaNgcolosi kephi noNgcolosi ewushweni ufunda eKhanyisani Primary School wenza ugrade 5. Ngithi yabo so-ke baze bafinyelela lapho kanti mina angisekho lapho kaNgcolosi ngikephi mina la ngikhona manje
ngigudlela ngala ngaseClermont ngihamba ngilala ngoba ngasuka ngikhumbula kahle ngasuka kaNgcolosi ngeenyawo ngafinyelela emolweni elowa molweni ezansi ngihamba ngibuza ukuthi indlela engiyisa eClermont ikephi sengifuna ukuya phela manje sengithi ngifuna ukuya kaBaba fikele eWaybank ngithi mengifinyelele eWaybank ubaba akasahlali la njengoba engasahlali nje la ubaba okay ke ngithini ke manje ke umana mhlambe sebembuyiselile esibhedlela la kade khona ngithi ngiza la eEdenton ngihambe ngicela ematekisini ngithi ngicela ukunikeza ulift ngihambe ngicela ematekisini ukunikeza ulift banginikeze ematekisini ulift ngifinyelele la eThekwini seme ngifinyelela la eThekwini ngithi ngihambe ngifuna uma ngimthole esibhedlela seme ngimthola uma esibhedlela uma ngibone kusho ukuthi wathi mengabe ngibona uma kwase kushaya inhliziyo ngamandla seme kushaya inhliziyo ngamandla base beyangixosha angazi ukuthi kwenzakalani ngoba ngabagcina bevala ngamashidi nje kuleya ndawo ayikuyona uma emva lapho base beyangixosha bethi ngihambe ngiyohlala lapha ezansi isikhathi sama visits asesiphelile angibuye nina ngibuye kusasa ngakusasa ngaphelelwa amandla okuthini ukuthi ngicele ematekisini ukuthi sacela ukuthi baphinde futhi bangigibelise ngize ngala cause ngathi ngiqhamuka nje erenki ngithi ngiyakhuluma noyedwa udriver kwakhona umunye umemeza athi hey ngingayingena indaba yalo mfana le indaba zama street kid nje alokhe efunana nokugijeliswa imali ungayingena indaba lo mfana shuthi ngihluleke ukuthi ngihambe ngesibhedlela ngithi mengihluleke ukuhamba ngesibhedlela la engqondweni yami khona ugwayi khona insangu sibona umfethu eshisa ugwayi ngihambe ngekuyena afike ngicela ugwayi yabo afika ngibhemise ngimbuza insanga eyibhema avume insanga eyibhema ngimcela ukuthi ngisacela badla ngishayisa idama mewukuthi uye unayo athi ayikhike ngaya ishuka inkosi impela phambi kwami uthe mase imixa ngimbonanga uthe mase egoqa ngimbonanga kodwa ngimbona useyadlokodla ayishise ngilizwe futhi iphunga ukuthi hayi ugwa uhlaza lo nanginikeza idamu ngilibheme angibuze nguba kabani ngifike kanjalo ngimchaze lapha uthi impilo yami yabo athi ayikhike indawo okuhlala nayo ithi cha indawo okuhlala nginayo indawo okulala nayo cha indawo okulala nginayo anginikeza izingubo angitshela ukuthi hayi ngizohlala la ekseni siyavuka sihamba salapha hayi nerobotini siyoma lapha siyakhangeza belungu bazosinikeza imali basinikeze nezinto zokudla ngithi hayi inkinga okay ke ngicine sengihlala naye lo muntu lo ngithi mengithi ngiyamtshela ngesimo sikama kusho ukuthi naye angaphatheki kahle athi nathi asamsobheka uma sithi mase siyafika esibhedlela ayi lo mbhedadeleli kona kulelo omunye nje umama nje oyisidudla nje omnyama mina uma wayengekho omkhulu kanje wayengekho nje futhi mnyama nje uma ngibuze uNonkululeko promotion wakanzama kwenzakalani ngaye uthiwa wayefike nini angazi nanokuthi wayefike nini uma wow bephethwe yini angani nanokuthi ubephethwe yini so ngagcina kulahleka nje kanjalo umkhondo kama yabo anithile ukuthi singiphume ngaphakathi esibhedlela ngize la ngaphandle semengiza la ngaphandle ngixoxele le ndoda uma ngikwazi ukuthi ngimthola thina hayi inkinga uma wakho ngelinye ilanga uyokwazi ukuthi umthole mina ngisacela ukuthini sibuyele sihambe sophanda sibuyele emuva sihambe sophanda sitheme sibuyele emuva sihamba sophanda kwase liyaphela lelo suku ngosuku olulandelayo senginenkinga ke manje angisakwazi ukuvuka njengoba ngilele umzimba ubhocobele ukhathele and futhi ubhlungu ngalendlela le ukuthi ngitubekile ngathi khona umuntu ade ngishaya ubusuku bonke ngitshele le ndoda abafuna inkinga yini umzimba wami ukhathele athi ayazi mhlawumbe ngoba izulu sihambe kakhulu yabo noma mhlawumbe ngoba siphante kakhulu mina awubheme nayo insangu ngoba vele ubhema yona wena insangu mina awubheme nayo kwa uhlaza mhlawumbe uzoba right ayanginikeze leli damu leli hayi ngilithathe le damu hayi ngilidonsa hayi bafu hayi seme ngilidonsa abafayi ngizwe ukuthi hayi uwona lokho ayuhlaza lo engubhemayo hayi kodwa abafayi ngibe namanye ngaba namanye nje amandla engawazi ukuthi ngiwathathaphi ngaba nje active ngenye indlela esi-over mina yangomuntu ophaphile ukhulumayo futhi oyikhulumelayo but engangisengikwenza ayi no kwangasasikona nje ngendlela enormal ngangisengikwenza ngokweqile yonke into engangiyenza nje ngangisengenza ngokweqile apha nithile ukuthi kuze kufinyelele ekuthenini shuthi le sidakamizwe lesa angibhemisa sona umfethu sesingena kakhulu emzimbeni sesiyangi-affect ekuthenini mingingasitholile sengiyagula gcine sekufinyelela ekuthenini ke manje ngiba nenkinga yokuthi ke
sengingena la ema-drugsini-ke manje lawa abhedayo. Njengoba sengingena la ema-drugsini abhedayo, ngisho ngibuyela la bekade sihlala khona sinoma kaNgcolosi. Mengithi ngibuyela khona phela kwabantu abangaziyo naye abazi noma wami, ngoba lapha kaNgcolosi ibona abantu abaqala bazuma qala before baze bazi mina, ngoba mina bangazi ngoba ngoma. Ngithi ngibuyela kubona phela labantu abalapha kaNgcolosi abangaziyo, nami nginethemba lokuthi nabazi ukungixosha, nginethemba lokuthi yize noma ngathiwa mhlampe bayangihlukumeza but sengizokwazi ukuthi ngibekezele ngenxa ukuthi manje sengithanda ukukhula futhi sengithanda nomqondo nje usuthanda ukusa, nami sengiyabona into e-wrong nento e-right. But nganga-realize ukuthi into e-wrong engisayenza engeke ikwazi ukuthi ingizwanise nalabantu laba engifuna ukuyakubona yile engiyenzayo, le engixabanisa noma isencane, le yokutheni ukuthi ngibheme. Angithi yabo, at least ngoba kuqala bengisabhema insango but manje sekunesinye isidakamizwa sengisibhema esimodern insango. Okay, ngiphindele emuva. Sithe ngiphindele emuva kaNgcolosi, hayi kwala bafo. Okay, ngahlaliswa la bekade kubo kamngani kamama phela babejabulile nabo ukungibona after isikhathi esingaka bengangiboni. Noma naye seshonile bangangitshela ukuthi uma usashona, bangifihlela nje, bangangitshela, bangangazisa nanokuthi uma wangcwatshwa uhulumeni kanjani, yabo, bangangazisa lutho. So-ke ngihlale-ke khona, angiyiqedanga inyanga ngaqala ngantshontsha ifoni yamama khona. Ngathi mengitshontsha ifoni yamama khona, ngangayifaka la emasendeni, ngayifihla la ethangeni ngoba ngangijwayele ukugqoka lamabhulukwe angibambayo. Ngathi mengiyifaka ngayishuthela ngase ngiyayehlisa ngizoyihlalisa la ethangeni, ngase ngiyibopha ngentambo la ethangeni. Ngase ngigqoka ibhulukwe lami ngahlela skin nje lengibambayo. Bangisesha bangayithola ifoni, ngoba kahle kahle mina vele wayebhekwe kakhulu ngobani imina ongasiyena wakhona emagcekeni. So imina nje ababemgade kakhulu. Bese senginokuthi mengabe sekulelwe ebusuku uthothi siphakeliwe sonke, ukuthi mhlawumbe kodwa sekulelwe ebusuku mina sengiyanyonyoba ngiye emabhodweni, ngiyontshontsha ukudla emabhodweni. Lokhu ukudla sizovuka kusasa sidle kona, sifuthunyezele kona, mina ngiyoqeda kona emabhodweni. Because of isidakamizwa lesengizidlayo, sidla mina ngaphakathi emzimbeni. Njengoba sidla mina ngaphakathi emzimbeni, mina ngidla kakhulu. Into eyenza ukuthi ngidle kakhulu ilesi sidakamizwa lesi engizidlayo, isona lesi esingidlisa kakhulu kuze kube over. Angithi yabo, bagcine bebona kulo muzi ukuthi le ngane beyihlala la ekhaya noma wayo but ibingekho nje. Yabo manje no sekukhona osekweqele asekwenza. Apha ngithile ukuthi kuze kufinyelele ekuthenini bangithathe bangihlalise phansi bangitshele nje cash ukuthi ndoda ngisakwazi ukuthi sikumele, sakwazi ukuthi sik-afford insipho la ekhaya, uyayiqeda, uyayichaphazisa. Okwesibili, iy'ngane zethu la ekhaya uvele uyiphendule nje isinomi kanjani, ukukhuluma isinomi kanjani ney'ngane zethu, uyayifokofisa, uyibiza ngamakhanda oyihlo, uyayishaya yonke nje lento. Manje asikwazi ukuthi thina siyimele lonto ithi njalo iy'ngane zethu zizohlezi ikhala. Mesibuza indaba to wena ngesikumele futhi nokuthi njalo ekuseni siyavuka thina sishiya ukudla emabhodweni, siyavuka ukudla kusekho emabhodweni. Ngisho iy'ngane lazo zomakhelwane la zamantombazane ziyakhala, uyayishaya, ezinye zazo uyayishela, ufuna ukuyiqabula ngenkani because bese senginokwenza lezo zinto nje lezo sengihlupha nje kakhulu. Until ukuthi kuze kufinyelele ekuthenini bayangixosha. Bathe mengabe bengixosha khona kaNgcolosi, ngihamba ngaye eClermont. Uthe mengifike eClermont ngoba kade sengihlakaniphile nje inkosi impela, sengikwazi ukusuka kaNgcolosi ngeenyawo ngeze ngifinyelele eClermont. Uthe mengifinyelele eClermont ngithi ngihambe ngifuna umndeni kababa ngangawuthola. Mengifinyelela eClermont ngiba nenkinga yokuthi ngifica sona lesi sidakamizwa lesi but lesi abasibhema eClermont sihefu. Indlela abasibhema ngayo sinogufti omodern lesi ebekade ngisazi la. Njengoba si-modern lo gufti lo obekade ngikwazi la, ngithe mengifika ngale eClermont ngifike ngahlala obala, ngavela obala nje ukuthi cha, khona edlayo. sengikhona into engidlayo-ke manje ebhidayo. Ngento futhi nami bekade sengasayifihli. Ngenxa yokuthi vele ithemba ngisenalo.
ngiyazibuza ukuthi ngisho ngathiwa kuyafana ngithi ngiyazama ukuthi ngigqoke ngibe clean ngibe kuyafana ngizothi ngenze laba cause akekho umuntu ongigadile uma umuntu nje mhlawumbe obekade ngangibangela isicefe ngokuthi angigezile ngokuthi angidlile ngokuthi angibuyanga ngizolala endlini uma njengoba ngingasenaye kumana umuntu engikhule naye ke obekade kuye nama wami usisi wami ubhuti wami yonke into kumina uba omunye umuntu mhlawumbe onganginaka for ukuthi ngiyenze lezo zinto akekho umuntu onganginaka so nami ngizenzela into yami nami unganguba nje ugwanje bese sengubamba ngisho athi akudlula umama umuntu anginendaba nje yayishungela nje ngiyibhekisela phezulu ugwayi wami ngithile ukuthi ngize ngifunde ukuthi lo gwayi lo ekuthiwa iheroin ethiwa iwunga ngesiZulu ukuthi ubhenywa kanjani. Qala ke bekade ungabhenywa ngomjovo bekade kuthathwa ifoil le ephuma kugwayi uthathe ifoil uyishise ukuze ikwazi ukuthi iphume isteam lezi enaso mase uthela wona ke lo gwayi emva kwalapho mase uyawudonsa. Lokho bekade ngasakwenza ngokufihla bese sengikwenza live ngineminyaka emingaki ngineminyaka ewu17 until 18 19 20 21 22 23 njengoba ngihlala la emgaqweni until ukuthi kuzoba imanje indlela engaphuma ngayo emagcekeni ala ngihlala khona ngaphuma ngesamagondwane ngifunwa umphakathi whole community yakangcolo sewushwini ngenxa nendlela ade sengibantshontshele ngayo indlela ebekade sengiphila ngayo ongangokuba bekade sengihamba ngiqamba ngisho namanga ngithi ngiyisa ngoma ngasekhaya kube yimina ofika afaka into phansi ngakusasa yimina futhi ofikayo ethi uzoyikhipha ngithi ngibonisiwe ukuthi la ekhaya khona into ukuthi kufanele ukuthi ngizoyikhipha nangempela banginikezele lutho babe ngibake nayo leyo nhlanhla ukuthi ngifike abantu abazofike bafike bangikholwa bathi angenze ngifike futhi ngifike ngenze bengiba nayo futhi inhlanhla ukuthina ukuthi into yami engabe ngenza iphumelele but ngabanjwa ngolodwa usuku bathi mengibanjwa ngibanjwa ebusuku ngiyakhomba la ngikhomba khona ngikhomba emathuneni aka baba umhlambi kunomunye nje ubaba owayengumfundisi lapha ngcolosi umfundisi omkhulu othenjiwe owaziwayo ngishone khona ngithi ayike lapha abamfundisi banemali lapha eningi kabi leya mali yafanele ngiyithathe ngihlala nobala ngihlala nabo labantu laba abangibhemisa lento nabo yibona abangifaka umqondo lalela lapha kamama umfundisi azibuyi lapha lalela abantu balapha umuntu lapha washona umuntu ukuthi nokuthi wabulawa ukuthi nokuthi ngitshelwa abantu abahlala khona endaweni ukuthi indaba zalapha zikanjani angithi mina mengizofika khona bayazi ukuthi abangazi nami futhi angibazi bazobona ukuthi lo muntu uthathe laphi zonke lezi zinto lezi zonke lezi imfihle ngakuza zelaphi lo muntu hayi ngempela hayi akep khona Petu angilutho angibonisa lutho kanti ngilokho nje ngenza lo dodi nje lo engikwenza nginaso vele lesi siphiwo ngathi yabo kodwa kuyikuthi mina ngisebenzisa ngendlela errong eyokuthina ukuthi ngiqamba amanga ngaso ukuze ngikwazi ukuthi ngithole ngithole into yokuthi ngibheme apha ngithile ukuthi kuze kufike badlala iphara hey ngoba ngidlalile ngabo kakhulu awusitotele umfundi ngidlalile ngabo kakhulu okay ngiyafika la ka babumfundise babumfundise niyaphila hayi siyaphila mfana wami hayi inkinga baba wami yazi bengithi angizocela nje umkhuleko la ekhaya onamandla kunento engayibonisisi kahle hayi uthe sangikhuleke lo babumfundisi ayikho inkinga mntanami sizokhuleka nje sizovula emagameni amathathu ngithi awumeke kancane kanjalo babumfundisi sicela ningiphena amanzi ngojeke banginikeza amanzi ngojeke ngaphuze ngwabekela phansi ngikhuqe ngamadolo theme ngikhuqa ngamadolo la bamufundisi nje la ethi nje uqala khona nje ungibeka izandla ngoba uyakhuleka wathi mekhuleka nje qhubeke ekhuleka ubaba abantu wase ephakamisa izandla wase efuna ukuyibeka emahlombe hayi uthe ebeka emahlombe hayi mina ngiphoqoziya ngishona phansi ngiphoqozisa phansi ngahayiza kakhulu ngahayiza okudlula umuntu ovuka abadabadala hayi ke ubaba umfundisi waxhuma wahlala lapha impura wayekhumula wayishiya lapha wathi sizani kwenzakalani njengoba ethi sizani kwenzakalani lana mina nginendlela ngithi engenza ngayo ngiyazi ukuthi kumele ngenze kanje ukuze umuntu ezokwazi ukuthi angikholwa beserious mina lo kade ngikhuluma ngipitiza la ngale voice yami encane hayi ke yimina lo sengiyashintsha ke manje voice sengiyabhodla
ngikhuluma nobaba umfundisi ngiyambingelela, ngimbiza ngegama ubaba umfundisi, Yasipho. Yasipho. Athi ubalo lo ngibiza ngegama, hayi imini usibanibani. Ngizibiza ngomuntu, ngingahlahle ngizibiza ngoba ngizibiza ngomfowabo abaqeda kumngcwaba la enyangeni edlule osengishona. Ngizibiza mina, ngizibiza ngomfowabo. Yonke lento engiyenzayo ngiyenziswa yini, wonke nje lamaqhinga engikwenzayo ngibonisa ukuthi phela fa ngithola imali ukuze ngikwazi ukuthi ngiyophela. Yes, ngoba ngaphela sengiwufundile lokho. Cha, yenze lento siyibone. Yes. Ngiyambiza lo ubaba ngegama njengoba ebuza ukuthi uba wena ozongibiza ngoSipho, ngizibiza ngomfowabo omdala lo abasanda kumngcwaba. Into engiyifunayo kahle kahle netheme engabe ningingcwaba, aningenzelanga ukuthi nokuthi ngiyibala lezi zinto lezi engazi kahle ukuthi showcase ziyakhohleka lezi zinto lezi, ngoba ningakhumbula ukuthi umuntu nimgeze mase niyakhohlwa uthini. Kunabantu abakhohlwa ukuthi ukuthi umuntu akashonelanga ngaphakathi emagcekeni, ushonele ngaphandle. Bayakhohlwa uthini, bayakhohlwa ukuthi kufanele bambe bamlanda ngesihlahla somlahlankosi kuqala nje, before bamlande ngesihlahla somlahlankosi, before bathathe isidumbu basifake ngaphakathi, fanele baqale bakhulume naso bese ngaphandle kwesango mase beyasigeza ukuze lo mkhokha omubi lo wenzeke lapho ngaphandle ungangeni ngaphakathi egcekeni. Sigezwa amanxeba. Yes. Ubhuti wakhona wagwazwa, egwazelwa negwazelwa intombazane, kubangwa intombazane. Emva kwalapho base beyamtatamisa beyagijima naye bethi bayomfaka ngaphakathi emagcekeni ukuze kwazi phela ukuthi kuthatheke imoto ahambe aye esibhedlela. Washonela engakangeni ngaphakathi emagcekeni akulowo muzi, kodwa sebeseduze. Angithi yabo basale sebemfaka ngaphakathi. Hayi ke mina ngikuthola lapho ukuchance. Ngikushaya uzosivusela amanxeba asepholile. Nguthola lapho ke mina uchance. Indlela engothola ngayo chance, ngitshela kubaba lokuthi cha fanele kugeze indlela efanele kugezwe ngayo, kuzodingeka imbuzi ukuthi ngibale izinto ezingaka ezibizayo, kodwa ngimase ngithini, mase ngithi okwamanje ngoba amandla angingakanikezi wona ukuthi ningigeze, ngizocela ukuthi okwamanje ningithengele inkukhu zibe 3, ngibale nje lezi zinto nje lezi engibona ngathi uthi la mhlawumbe imali engango 500 noma engango 450 bangakwazi ukuthi babe nayo manje. Angithi yabo ngisheshe nje ngiyibale nje manje nje la lezi zinto lezi. Hayi emva kwalapho ngibe sengiyibhodlisa kabili kathathu, ngiphinde futhi ngibhuquza khona la kabili kathathu. Awubhodle ngokuza Waxa kuba umfundisi ukuthi hayibo kwenzakala ngikhulekela ubaba umfundisi. Ngivuka nje sengivuka nje sengiyaqalaza manje sengiyayibuzisa ukuthi ngiyephila. Hayibo hey baba umfundisi ufunani la unawo usiyangibuka na ubaba umfundisi ukuthi awungase ngimbiza ngobaba umfundisi manje kade ngiqeda kumbiza ngegaba lakho uSipho manje ngase ngiyabuya sengizombiza ngobaba umfundisi sekwenze njani. Ngibuza baba umfundisi yini ikwenze njani. Hey mfana wami, hayi awuhlale la phansi wena engathi uthunyiwe wena la ekhaya, kunento ebalekile befanele ukuthi uzoyishiya, hayi ukuthi ubuzocela umkhuleko. Hayi angithatha ubaba umfundisi ngibona ukuthi cha hayi ungathi useserious ubaba umfundisi. Hayi ngijabule ukuthi hayi yabona manje hayi ziyangena ke, hayi khaxa manje hayi ungena egiyeni inkosi empela ubaba umfundisi. Hayi angihlalise phansi ubaba umfundisi, theme ngihlalisa phansi ubaba umfundisi. Hayi ke ngimlandise ubaba umfundisi ke sengiqamba mana hayi ubaba umfundisi akusabuyi ke ukuthi awu manje kade ngibiza ngoSipho, manje mevuka ngibiza ngobaba umfundisi. Lento ke kade ngiyikhuluma ngesikhathi kade ngibhuquza ukukhombisa ukuthi angiyikhumbuli, ngoba phela ukubethiwa ngiyikhumbula bengisazoqhubeka ngimbize ngoSipho. Ngenxa ukuthi angisayikhumbuli ke sengimbiza ngoba umfundisi. Yini ke lesiyenza ukuthini ke manje sekuyenza ukuthi ngikhumbule lena ke le material yonke lefunakalayo. Ngoba hayi yafuna inkosi empela bonke and futhi ifunakala amashushu. Ngokuba ngalo lesoku imali ayenayo ubaba umfundisi wayenemali engango 250, kodwa wakwazi ukuthi awuboleke kumnye 200. Yaphuma imali engango 400. Ngaye ngabuya nenkukhu. Lezi nkukhu ezintathu edingakala ngaye ngabuya nazo lutho, angibuyanga ngazi. Kunalokho into eyenzeka
ngithumela ingane yaka baba umfundisi ngicela uhambe uyotshela baba umfundisi ukuthi ngiyeza kusasa ngizofika nezinto zakhe zonke sengiyihlelile kahle. Yabo nje ngithi ngiyeza kusasa ngenzela ukuthi ebusuku mengabe sebelele mina lo ngiyalapha kaMangcobo ngiyokhuphuka esihlahleni la kulala khona izinkukhu phezulu and futhi bese sekuneskill sokuthi ngiyibambe inkukhu ngoba nje ukuthi nje ngithi isandla ngesikhathi ngithi isandla ngiyazi ukuthi inkukhu ayiboni kahle ebusuku yabo kuphela ikwazi ukubona nikwazi ukubona intela ethi ngesikhathi ngithi isandla izolula umqala ngesikhathi lula umqala chavu umqala nje yabo ngesikhathi ngithi chavu umqala ayizokwazi ukuthi ithi kay lokho ikhala ngibambe nqi ukuthi ngiyawusqueeze umqala akuphumi ngisho ivoice ogcina ngokuthi paku ngamaphiko ngizathi ngiyifakela ekhwapheni ngishone naye ezantsi ngifike ngiyihlinze ngiyikhiphe wonke ama-inside lawa adingakalayo ama-inside inkukhu okuyiwona abalulekile. So mase ngifika lapha abamfundisi angizofika no full chicken ophelele sofika sengifika nalama-inside lawa adingakalayo nenyongo lezi ibindi lezi lokho okudingakalayo uzubona ukuthi inkosi yami ngangibabhlafa kanjani abantu fike kababumfundisi ethi mengifika khona babumfundisi nazi-ke izinto ebusuku ngizofika kunento ezofaka ukuthi ngiyikhiphe la egcekeni ngobani angikwazi ukuthi ngingafaka impande yami la egcekeni kodwa kube kukhona futhi omunye umuthi okhona la egcekeni athi hayi lo muthi ufaka uba akho muthi la ekhaya asubusebenzisi umuthi la ekhaya into ethi muthi nje asisebenzisa hayi uqambushilo kunamasi uzokuboneke wena ukuthi yini engizoyikhipha la emagcekeni akwakho hayi sishaya isikhathi sobusuku ngakusasa phela ngithi faka ngize ngizogebha umuthi izwa akele mina-ke iyafika ayingeni esangweni iyoshona lezansi iyongena kephi ngale ey'hlahleni uqhamuka sengiqhamukela ngqo ethuneni likamfowabo yabo hayi ngibhadala la ngilala ngesisu ngangidliswa kwenyoka kushe ngithe ngifika lapha ngibhayize ngento ngoba ngiyigqoke mina ngiyishintshanga nasisuku ngisagqoke zona bengihleli whole day nobaba umfundisi lapho elunginezile imali ukuthi ngiyothenga amakhandlela nezinye izinto engifuna ukuyithenga eziyimithi ngingene phakathi ngqo ehlathini siphula idindi lapha ngisiphula idindi ngifuna lezi impande lezi engazana nokuthi ezane ngifuna ukuyihlanganisa la kuze esikhathini ngifika lapha baba umfundisi fenge ngimtshengise nathi imithi ebekade ngiyoyithenga imithi engekho and futhi yabona nangendlela engiyigoqa ngayo ngephepha hayi ngiyigoqe kahle kanje angiyigoqe kahle kanje hayi ngiphuma enyangeni ngo uplastiki uyisihlanu usawu-50 cent ngangithenga umushasha oplastic ngikhiphe noma ngabe u4 rand ngithenge nje oplastiki abawu8 abashasha brand new ukuze abone ukuthi hayi la oplastic laba basha labo oplastic labo ngempela abo hayi ukuphuma endaweni yayo straight cap khona amakhandlela nje ozowabona okuyiwona ureal nalabo plastic labo le mithi agcwele lapha akhomuthi la ogcwele lapha yimpande kade ngihambe ngiyisiphuna indlela yonke ube ubungilandela nobuzobona ukuthi hey inkinga yodwa leyo mali leyo yalowo muthi lo yalimithi le iyona ke leyo engiyibhemayo yabo njengoba ngibhema nje ngosuku sengikwazi ukubhema imali engango300 ngosuku ngikwazi ukubhema imali engango400 iyakhuphuka idosi lapho iba heavy yakhuphuka idosi lapho iba heavy kakhulu zangikhalela ntambama ngikhokhobe ngesiso shuthi kube khona umuntu wakamakhelwane lo olusayo umsuthu undade enze njani angibone athi mengibona undade angafuni ukumemeza ngenxa yokuthini uyabona ukuthi imina lo yabo abe nalelo zwelo lekuthi yazi ngizomemeza lo mfana ngimkhonze kangaka mhlawumbe bazovele baphume bamshaye bambulale sabo angafuni ukumemeza acosha amatshe undade angijijele ngamatshe undade sengiyofika yabona nje ungangubona nanti ithuna la mina sengila la sengithi ngiqala khona nje ukulikhumba ngishuthe kala mabhodlela ami lawa ngoba ngabile phela ngayothola amafutha asesebenzile namafutha cooking oil la kuphekwa khona amagwinya la khona lamafutha lawa asalayo thole wona lawo mafutha ngihambe ngiyothola ilahle leli limnyama ilahle ngilifake nje kahle eplastikini ngilibeke phansi ngilgrinda ngetshe ilahle ngilgrind ukuze libe imvuthu kahle libe fine nje libe soft ngifaka amafutha ebhodleleni ngishutheke nalo leli lahla
ngishukuza la ukuze phela kuzohlangana kahle kube emnyama. Hayi inkosi impela kuhlangane futhi ubone ukuthi sinye sitaphutaphu lesi kanti akho sitaphutaphu la. Uma ungavula la leli bhodlela kunokama fried la. Semthanye nje manje. La ngithi ngikumba khona bafo undade angijidele ngecisho ukuthi vele iqu ekhanda. Hayi vele ngisuku namsu. Yabo njengoba ngithi ngiyamthuka kanti nangu baba umfundisi uyaphuma lapha emnyango. Njengoba ephuma emnyango uthi hey ubalo sethuneni likamfowethu njengoba ethi ubalo sethuneni likamfowethu ngithi qala mina kwangafanele ngithi jab mase ngishaye khona. Kwangafanele ngiqale ngimqala. Kwafanele vele ngishone phansi. Noma ungabaleki umtshathi lento ibisikubiza manje. Ibiza manje uzowenza manje. Lutho ke phela lana o11 ebusuku. Kwaziwa kahle nje ukuthi watholakala emzini womuntu nje ngalezo ikhathi ukuzoloya wena ukuzothakatha. Ugibela indangala nje wena ayikabi. Hawu ngathi mengithi inhla ayi ngishona phansi. Ngathi mase sengithi kusho ukuthi ngangalala lapha la sijwayele ukulala khona. Ngafika ekseni. Theme ngifika ekseni kubafethu. La ngiqhamuka khona kuthiwa indoda ungabuseza. Uyafuna Ngabe ngiseza ngithini manje bafethu lapho kunezinto zami lapho kwathiwa ndoda imali lapha into zakho zokulethela zona imali lapha hayibo hayi bafo bangicoshela isaka lami elikhulu leli engangindlala phansi before ngilala bacusha amakhalibhothi ami bawashutheka lapha phakathi esayeni bathatha ingubo zami zokushintsha enganginazo izinto zonke nje imaterial nje enganginazo ngishiya imaterial lokubhema beshutha khona la esakeni kwathiwa into ezokusiza ukuze impilo yakho ibe right hamba la kule ndawo ngathi indaba nisho kanjalo ukuthi angihambe la ngithe ngisakhuluma noyedwa ngale hayi yabe qhamuka iquantum ligcwele kwale impumpu iquantum labantu baphethe izagela baphethe ocelemba baphethe yonke lento bangifuna la so simple sangoma mbumbulu lesi isangoma engicela ngibothe kufunwa mina ke la ngibothe yabona ngisenkingeni ke la 1 + 1 = 2 okay yazi angenze angihamba ngahamba bafo ngathi mengihamba ngafike ngasuka ngala kuKongcolosi ngashona ngala ngako Claremont ngathi mengifinyelele eClaremont kwakhona abangibona khona eClaremont bafona basho ukuthi hayi nangu la mina khona eClaremont futhi ngisabashaya ngaveri semthweni hayi ke lapha yana ke Claremont hayi angidlali ke lapha eClaremont lapha eClaremont bengifike nje ngigoqe nje umuthi ngugoqe kahle ngoplastic mase ngushutheka lapha nendawo nemini uyabona no Spe njengamanje sino 1 hour sicabanga ukuthi no uthi ukuchazela apho indlela engikhule ngayo indlela sengigange ngayo isasilalela kusasa siyacela ubuye for part 2 no ayiqhubeka la ugcine khona yes I think elingixolele bafowethu nomkhuhlane kakhulu namuhla ingculazi engibambe phansi kodwa kuyaphoqa ukuthi nginilethele umsebenzi ngoba nginikhonzile bafowethu ngisho sibhedlela ngiyonilethela ngisho ngifakwa ama drip umsebenzi bafowethu yeah Spe buya uzoqhubeka nodaba lakho ngicabanga ukuthi into abazoyithokozela kakhulu bayithanda igameko nezinto eziwumbhedo also lento izoqwashisa abantu abaningi ukuthi ngaveli kufika usikhotheni nje egcekene ekhaya ezoqeqebula ezothi la ekhaya kwashona umuntu kumele nenze ukuthi nani nize nimoshe imali nenze izinto nijethe umuntu uqinisile ukuthi ndlala usikhotheni I think I right lento yenzayo kodwa yayi wrong lento futhi wawuyenza ibona le nto leyo yeah and ngicathi futhi ukuthi bazokuthanda kakhulu because umuntu okwaziyo ukuxoxa awuzeli uma ukulalele nama ngikubuza imibuzo eminingi ungenzela umsebenzi ubelula lina bendlozeni noPapa Khanda kaMenzi siyacela mangabe uyaqala ukuba ingcenye yohlelo lethu ucindezela subscribe button ucindezela nebheli nijoin membership amandla akunina njengesizwe ngaphandle kwenu thina ngeke size senze lutho nizobona uhlelo lugqoza ukugqoza kohlelo kubangwa ungabi nawo amandla lana kunina siyacela nijoin membership nenze into right ningaweqa ama ads ukuze sizokwazi ukuthi sibe namandla okunilethela bonke abafowethu abaphila emgaqweni engicabanga ukuthi izidakamizwa zibenzisa ukuganga okuhlukahlukene nokuyinto kumele niyazi futhi niqwashiseke ngakho igama lami nguProfessor Ngwamkhize ngidabuka phansi kwaNongoma esigodini sapho umthetho ngasohlangothini lakaMandlakazi ngakho ke sengcenga